Ah, phakathi e-South Africa. Ngibingelele kuseyona uBonga kaMkhize from Isibani Media. Mndeni wami wesibili ngiyabonga uthando lwenu bafowethu. Njengoba ngihlale ngibonga hhayi ngoba angazi ukuthi iyiphi indlela engingenza ngayo ukuze nibone ukuthi ngiyabonga futhi ngiyanithanda indlela enenza ngayo. I-page bafowethu likhulu usuku nosuku. Lokho kukhombisa ukuthi umsebenzi engiwenzayo ngiyawujabulela futhi ngiyawuthokozela. Bafowethu ngibhalelwe uThabiso la wakadladla uthi unenkinga noma wengane yakhe. Ingane uyayondla kodwa uma wengane akathandi ukuthi abone ingane. So nginaye uThabiso la bafowethu, ngizocela ukuthi azichazele isitori sakhe. Bhuti Thabiso unjani mfowethu? Ngiyaphila ngibonga ithuba engitholayo njengamanje. Ah, Inkinga yami enginayo lokuthi angitholi ilungelo lokuthi ngibone iy'ngane kodwa ngiyayisaphotha ngey'dingo zayo zonke. Angisitholi isizathu esanele sokuthi kube ukuthi ngingakwazi ukuyibona ingane. Manje ilapho bengade bengicela usizo abakaMzansi Broadcast ukuthi bakwazi ukungisiza kuleyo nkinga enginayo. Isibani Media. Isibani Media. Siqale phansi. Bhuti Thabiso akuchazela mfowethu ababukeli beSibani Media mfowethu ukuthi inkinga ikuphi? Uyabeke siphi isizathu uma wengane mhlambe ukuthi ungakwazi ukubona ingane? Bingelela ababukeli bese uchaza isitori sakho bhuti. Ngibingelele ababukeli, ngiphinde ngibonge ithuba engilitholayo njengamanje. Njengoba ngithola ithuba lokuthi ngikwazi ukuthi ngizobeka inkinga yami kuSibani Media, ingoba angitholi ilungelo lokuthi ngikwazi ukuthi ngibone ingane ngesimo sokuthi ngiyayisaphotha ngey'dingo zayo zonke. Isizathu ngisithole ngokwanele ukuthi kungani ngingatholi ilungelo lokuthi ngiyibone. Yilokho usizo lwami bengicela lokuthi ngikwazi ukuthi ngiyibone ingane. Uma wengane uyathini? Yini nje akayisho isizathu akasisho kuwena? Ngoba phela kukhona isizathu akasikhulume. Isiphi lesa sizathu akasikhulume kuwena athi hhayi angithandi ukuthi ubone ingane? Isizathu asishoyo kwabakhona la saphambana khona isimo sokuthi ngenkathi esayithwele ngangakwazi ukuthi ngiqinisekise ukuthi ingane kungeyami ngempela. Yilokho esikubangayo manje bengifisa ukuthi silungise sidlule kuleyo ndaba leyo ngikwazi ukuthi ngibe nelungelo eliphelele ukuthi ngiyibone ingane phinde futhi ngiyisaphothe. No, uwena owaba nenkingane umama esayithwele. Mhlawumbe ungabachazela ababukeli ukuthi inkinga yaba kuphi? Inkinga yaba sekutheni ukuthi angibanga nayo ishoyo ephelele ukuthi ngabe imina ubaba wengane njengamanje uyabuya umqondo ekutheni ukuthi ngibone ukuthi ingane ungeyami. Yini eyayidala ukuthi ungabi nayo ishow? Umqondo ubuyiswa yini? Mhlawumbe khona wenza i-D_N_A noma mhlawumbe ingane isifana nawe ngale ndlela yokuthi awukwazi ukuyiphika. Yini edala ukuthi ube neshow manje ukuthi ingane sekuyakho? Ngoba phela uthe kuqala uzobona ngengane. Kwezinye zey'mpawu kukhona la ngibona khona ukuthi ingane ngeyami, kukhona la kubonakala khona ukuthi i-shape yayo ebusweni iyabonakala ekutheni ukuthi iyafana noma wami ongizalayo. Manje-ke ngiyafisa ukuthi silungise sidlule kuleyo ndaba leyo ekutheni ukuthi sikwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyiqhubeke ngiyondle phinde futhi ngikwazi futhi ngiyibone. Babukeli, njengoba esho uThabiso, ingane wethe uzobona ngengane bafowethu. Isikhona-ke ingane isizelwe useyayondla manje. Uma wengane akasafuni ukuthi uThabiso abone ingane. Bafowethu mina angijaji. Isibani Media asijaji, asijajani. Kuphela sona siza nesixazululo. Kodwa okwenziwa uma wengane ngeke ngize ngimblame kakhulu ngoba naye ngicabanga ukuthi usenziswa ukudinwa. Umuntu methi uzobona ngengane kade elala nawe engayifaki ikhondomu, uyakuthuka lowo muntu. Ulindele ukuthi mengayifaki ikhondomu elala nawe kuzokwenzakalani? Ngoba phela vele obvious uzomitha. Okay, usumithile-ke usethi usezobona ngengane. Usuyakuhlanza nakubazali bakho ukuthi kusho ukuthi wena wesifebe. Into ehambelana nanoma ubani. Bafowethu ake sihambe sengima wengane bafowethu. Ke siyozwa isizathu kuyena ukuthi yini angithandi ukumkhulumela. Ngoba mhlawumbe lokho engikushoyo akusikona nami akusikona lokhu okusekhanda lakhe. Ngiyabonga bafowethu. Bafowethu ngizophinda ngibingelele. Seyena uBonga lo weSibani Media bafowethu. Lo nithanda kakhulu, umndeni wami wesibili.
Bafowethu sesinawo Sisaphiwe la. Sisaphiwe unjani mama? Yebo, ngiyaphila bhuti, unjani? Ngikhona nami. Mm. Sisaphiwe Sibhayelwe, uThabiso la. Cha ngithi uyamazi. Yebo. Wina. Ubaba wengane yami. Okay. Sibhayelwe uThabiso la sisi. Uthe khona ungaboni kahle ngasolinye phakathi kwakho nengane. Kodwa ngizocela nje ukuthi akazichazele mhlambe lokho azobe kusho. Ngizobe sengizwa ngathi uyakwazi noma ukwazi. Yebo. Uthabiso. Ngicela ulandise usisi uthi yini edala ukuthi sivele ekhaya. Ngibonga ithuba futhi okwesibili. Isizathu sokuthi singilethe la ekhaya njengoba ngifike neSibani Media ingoba ngifisa ukuthi ngithole ilungelo lokuthi ngikwazi ukubona ingane. Ngiyavuma ukwenza kwami engakwenzanga kahle ekutheni ukuthi angikuthembanga ekuqaleni ngathi ngizobona ngengane. Njengamanje ngimisele ekutheni ukuthi sidlule kuleyo ndaba leyo. Sikube ukuthi silungise izinto sikwazi ukuthi sisapothe ingane, iqhubeke ingane ikhule ithole zonke iy'dingo eziyifanele. Mama. Kanti amuzwa uThabiso. Yebo, ngiyamuzwa. Mhm. Hhayi, bhuti le ayishoyo yona ngiyayizwa. Inkinga manje mina ayingihlali kahle ukuthi ufuna ukubona ingane yami ngoba phela manje umuntu uma umonile kufanele ubuyele kuyena uxolise, hhayi ukuthi ufake abanye abantu abaningi ababengekho ngesikhathi leyo nto yenzeka kuze kuba sekutheni kuba khona ingane. Kanti uThabiso wenze njani ma? Inkinga bhuti, ngazi ngimtshela ukuthi ngikhulelwe. Kwacaca ukuthi uyayiphika ingane ayinalo ukuthi wathi uzobona ngayo. Wayiphika nje straight ingane, ekugcineni wangilandela osisi bakhe ney'ntombi zakhe engangingazi nanokuthi yikhona. Bangithuka ekhaya, bafike bangithuka ekhaya. Mhm. Mangithi ngizombophisa wathi iphoyisa akalisabi yena ngisho ngingayipholile emaphoyiseni, iphoyisa akalisabi ngilimenze lutho. Mhm. Ngamyeka kanjalo, ngayizalela ingane yami ngoba nakhu eseyibona ingane isikhona, usezothi uyayondla. Nakhona bhuti angeke ngithi uyayondla ngokuthi ale 200 rand noma 50 rand uyayondla lowo muntu ingane. Iy'nto zengane yibiza kanje. Ayikho into ethi yondla yona ingane, into ethi ufuna uyilungise ingane ibe right. Ingane vele ngiyakwazi ukuyenzela ngemali yayo yeqolo. Ngikwazi ukuthi ngipatanise lapho ukuze kuhlangane iy'nto zengane ey'phelele. Yena lo 100 rand wakhe u-eda lapho nakhona kulokhu okuncane okushodile. Nakhona futhi methandile kuyaba u-100 rand kube u-50 rand, methandile futhi ukuwuletha ngavela ngimcine ngiyamyeka ngavele wayeseyikhiphile kuyona ingane. Inangakhi ingane? Ingane ezoba na-4 manje. 4 years. Yebo. Ukhipha u-50 rand noma 100 rand. Yebo. UThabiso. Uyasebenza mfowethu? Angisebenzi, ngibamba ama-piece job. Kulama piece job lawo ngibe nemali ukuthi kube khona imali ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphinde ngiqhubeke ngifeze. Akufani nokuthi ngingakhiphi lutho ngibe ngazi khona ingane. Ngisuke ngizame ekutheni ukuthi ngifuna ukulekelela la kushoda khona. Kunokuthi ekutheni ngingaveli ngalutho kodwa ngibe ngazi ukuthi ngubaba wengane. Manje umama useveza okunye wena ongangitshelanga kona. Uthi wena wafika ney'ntombi zakho nosisi bakho nanoma nanizomhlasela noma naniyaphi. Lokho kuyiqiniso kangakanani? Lokho anginalwazi kahle lokho ngoba ngesimo sokuthi ngalibika udaba ekhaya lokuthi ingane ngithole ilungelo lokuthi ngiyibone. Njengoba ngayitholi ilungelo lokuthi ngiyibone, kwaba ukuthi bona bayisukela ngizange bathume, angithumanga muntu. Njengoba ungathumanga muntu bayisukela bona ngesimo sokuthi. Wathi usukuzwa lokho wenze njani? Usukuzwile lokho wenze njani? Engathi mase sekuzwile angikwazanga ukubavimba beze benza lo msindo abawenzayo. Kwangayona inhloso yami. Shuthi wena lawo lamantombazane wena akini. Hhayi ngoba nakho engilwela ibona bashuthi badlubulundela ngendlela abadlubulundela ngayo. Wena wayibona i-right? Ya wona impela ngiyalivuma iphutha kwakubazange kube right. Wawuchaza ukuthini phuma wathi iphoyisa ulisamanga ngithi ngizakonibopha ngoba wangayibala wena ukuthi manje nawe wawukhona. Kufikwa lapha ekhaya ngizothukwa ngibizwa ngey'nhlamba. Ngiyafisa ukutheni ukuthi lokho sidlule kukona kulokho sikulungise lokho kuse kube kutheni ukuthi silungise zonke iy'dingo zengane. Yilokho engikufisayo.
ngiyakuvuma lokho ukuthi kwaba khona inhlambe yabakhona ekutheni ukuthi sidlule kulokho-ke asibe nendlela yokuthi sibe nendlela eya phambili. Ima-ke bhuti ngoba phela wawuhamba nabantu bakini, kwafike kwathuka ney'ntombi zakho, kwathuka uma wengane ukuthi kushuthi uyisifebe kanjalo kanjalo, sewucabangela nami angase isifebe wena umithisa amanye amadoda ingane uzoyibiza ngeyami, okay it's fine. Uzihlalile phansi nabo manje wabatshena ukuthi njengoba beyothuka nje ingane sekuyiya, ingane uyibona ifana nawe or ingane yakho, uhlalele phansi wabatshela noma bahambe ngemuva. Kulolo daba lolo ngaluzwa ngoba sebengihambele ngemuva, kwangayona inhloso ephuma mina ekutheni ukuthi bayothuka iy'nhlambo kubo kamawengane. Kwabe yibona abahamba ngoba bezwile ukuthi nginale nkinga yokuthi angikwazi ukuthola ilungelo lokuthi ngibone ingane. Kwakuyibona abahamba. Wena wangayibala wena uthi wawukhona, awusayibali manje. Hhayi, Ngoba phela wena wakhipha igama lephoyisa uthi wena ulisaba iphoyisa, No, manje wangayibala. la sizolungisa sizile ukuzofaka usawoti esilondeni manje wena uma uzophika ukuthi wawukhona nawe lokho Uzenza isilimo. kuzodathi uma wengane kuvukele zazilonda ey'ndala singabe sakwazi ukuyilungisa into efase uyilungisa. odabeni olunjena lolo abantu uma beba nengcozela ababa nayo kubukhuni ukuthi abantu ubalawule kuleso simo abasuke besenza leso. No. Kungayona inhloso yami ukuthi ngithi mina akube khona udlame lokuthi kubiswane ngamazwi. Engikubuza mina bhuti ukuthi manje ubuyelile nikubona wabatshena ukuthi ingane yakho, waphela kuqala wabatshena ukuthi le ngane usisi uthi ummithisile kodwa ingane akusiyona yakho. Usubuyile yini kubona manje wabatshena ukuthi ingane yakho, abahambe bayoxolisa kusisi? Bengingabuyeli kubona, bengisafuna ukuqala ngilungise inkinga yami nami noma wengane mese ngiyilungisile mese siyahlala phansi-ke mese siyayikhuluma-ke indaba. Hhayi Ukuthi phela indaba indaba fanele uqale uyilungise emumva kuqala. Mande ngihambe mina nami ngiyohlala phansi nani ngikhulume nani kahle ngicabanga ukuthi le nto enishoyo iyehla yini kumina noma ayehli. ngiyakuzwa impela uma usaphakeme kodwa bengisacela ukuthi silungise mina nawe mese-ke sifake imindeni kube udaba lethu Hhayi ngoba vele nidlala ngokulunga kwami. Udlala ngokulunga kwami wena. Sungenze kakhulu isilima wena, bukisa ngami. Awu bandla futhi ngeke. Usuzolanda nabantu ukuthi manje ngizovele kumakhamera nakuma-T_V manje uzongenza isilima, uzozenza isilima manje ufuna ukucatshangelwa uyindoda endala. Hhayi ngoba ngifuna ukuthi ngicatshangelwe, yingoba ngifuna ukuthi bangilekelele sithole indlela eya phambili. Bakulekelele wababiza, babe khona. Hhayi, qale Kade ubhizi uqala inkinga babe khona. cha bebengekho. Manje ubiza abantu ufuna ukulekelelwa manje siyakuhlula impi yakho. Owayiqala wena siyakuhlula manje. Awusakwazi ukumelana nayo usubiza abantu, ngibizela abantu manje. Ngiyakuzwa impela ukuthi ngibe wrong ekutheni ukuthi ngiqale ngababiza ngaqala ngakutshela ukuthi sizovakashela Nalokho abantu. kungithatha kancane, ukungidelela nje. Ngehlisa isithunzi angazi ususehlisa kwesingaki-ke manje akazi noma mhlawumpe sisazoba khona yini. Sona lesi bese sikhona-ke bese sisincane bese ngisele naso hlampe naso sesizophela-ke manje sengizobukwa yizwe lonke. Hhayi kulelo daba olunjalo ngicela ukuthi uzethembe kuzolungiseka ekutheni ukuthi sikwazi ukuthi silungise iy'mfanelo zengane. Hawe makade laphela ithemba la kumina, ke lakho nje laphela kudala. Ema-ke bhuti wami, mhlawumbe lezi zinto zesiZulu niyazigcina kini noma wena uyazigcina noma anizigcini? Hhayi into zesizulu ziyagcina ekhaya. Mhlawumbe ingane kanje kuye kuthekeni uma usuyivuma ngoba phela leya ngane leya ubuyiphikile sekufaka usuyayivuma manje kuye kumiseke kanjani ngayo? Odabeni olunjena lolo mina fanele ngibuyele emndenini wami kumama kuqale ngimchazele ukuthi isizathu esinje ukuthi ngiyivume ingane ngicathi ayibukisise kahle ukuthi eyami. Nawe uzoyibona iy'mpawu zey'ngane zasekhaya ukuthi zinjani. No, ukuthi indlela engazi ngayo mina futhi leya ngane isifana nengane wena osuyithukile ukuthi iyivezandlebe le khaya. So njengoba usuyithukile into isiwumkhokha leyo nto, mhlawumbe uma ungayithatha le ngane ivakashela kuwena izofika le ngane igule, bazobuza abantu abadala ukuthi baleya ngane noma abantu bakomalume wayo ukuthi ngoba lo muntu omnikeza ingane wayiphika nje, why wena usumnikeza ingane?
le ngane mhlawumbe ifike lapha kini igule mhlawumbe igcine isishona. Le ngane mina ngendlela engazi ngayo njengoba uyithukile sekufake uyigeze ukuze ikwazi ukuxhumana nabantu bakini abadala, uxhumanise yona nabantu bakini abadala, nabantu bakini nabakumalume wayo, ngoba wena ingane uyithukile wathi akusiyona eyakho. Ukulungisa udaba olunjengalolo ngiyavuma impela ukuthi ungenzeka umkhuhlane onjenalo owushoyo. Ngimisele ukuthi ngithole indlela ukuthi okay kudlule kulolo daba lolo ukulungisa zonke iy'nkinga ey'kanjalo. Ingane ihlezi ibe sesimeni esi-right. Kushuthi Vele konke ukuvuma uzovuma bhuti, ukuvuma kona hhayi ave vuma. Ekugcineni imali makuya khona kufanele emantombazaneni nasematshwaleni, iyona nto eyaziwayo leyo. manje bhuti soqinisekisa kanjani ukuthi konke lokho okuvumayo uyakwenza? Ikuphi njengesibani media esifuna sikwenze ukuze siqinisekise ukuthi wena lokho okuvumayo uzokwenza? Ngiyaqinisekisa ukuthi ngiyakuvuma ekutheni ukuthi ngiyimisele ekutheni ukuthi ngikhiphe zonke iy'mfanelo. Uma engagculisekile uma wengane njengamanje ngemali engiyikhiphayo, ngingazama ekutheni ukuthi ngisebenzele ekutheni ukuthi ngithi uku-add-a ngoba phela angisebenzi ngiyahlanganisa nami. Njengoba ngihlanganisa ngithole lo ma-piece job angaleso sikhathi lawo, angiwatholi njalo. Kodwa nje naye sengahlala phansi sibone ukuthi okay i-amount engaka efanele ngiyikhiphe. Ngingakusebenzela lokho anginankinga. Ngeke kuthi i-piece job i-contract ya-6 months neya-12 months musungixhaphaza wena la phambi kwabantu. Musa nje ukuzokungenza isilimo. Yoh, Akuyona i-piece job phela leyo. bhuti wami, ngendlela kumina okhuluma ngayo ukhuluma as umuntu o-right, ozokwazi ukuy'feza zonke lezi zinto, kodwa manje uma wengane as uyena umuntu okwazi kahle, mina angikwazi kahle, yena umuntu okwazi kahle. Indlela akhuluma ngayo ukhuluma as umuntu osekujwayele ukuthi vele into wena ayikho into oyiphikayo, uvuma yonke into ekugcineni kuzofa ulungise lokho awube usakwenza lokho. Ngimisela ukuthi kungenziwa noma okungenani mhlasimbe kube khona umuntu ozobona ukuthi ngikwenze kuyikona kona hlasimbe kudluleke hlasimbe kuma-akhawunti kubonakale hlasimbe ama-proof of payment aqondene nalezo yidingo ey'njalo. Okungaba ubufakazi-ke obushoyo ukuthi nabu ubufakazi-ke ukhokhile, uyikhiphile isondlo sengane. Sisi wami ngisacela simnikeze ithuba, ngicela ukuthi sothatha inamba yakho nawe uthathe inamba yethu. Kulokho aqinisekisa ngakho ukuthi uzokwenza. If engasakwenzi, wena uzobe usubuyela kuthina usitshele ukuthi usibani bani akasakwenzi lokhu awethe uzokwenza. So bese sikwazi ukuthi sibuyela back simlandelela-ke, ngoba kusho uzobe sekhombisa ukuthi vele le nto thina kade sibhalela yona kube ney'nhloso ezithize, angazi ngathi yiziphi iy'nhloso or ukuthi yena athole ingane yakhe kuphela. Lungile bhuti, ngizoyenza njani mina sengizobona ngaye kuphela Ima-ke nje. mama, before mhlambe sivale, ngizomisa kanjani ngendaba yengane? Hhayi, uzoqhubeka ayondle ngale ndlela ayondla ngayo, aze alungise lezi zinto athi uzoyilungisa kuyima eyibona-ke le ngane athi ufuna ukuyibona. Uyayazi vele ey'thombeni ukuthi akayazi. Oh, wena awunankinga nokuthi abone ingane kodwa afa aqale alungise lezi zinto afake azilungise. Okay, bhuti wami. Hhayi, ngiyezwa ngizoqala ngilungise amaphutha wami kuqala mese sekuwukuthi naye aqale agculiseke. Uma egculisekile ngendlela le afuna ngayo, uzobe seyanginikeza ilungelo lokuthi ngibone umntwana. Mhlambe wena entweni obusibhalele kuyona usizakele noma mhlambe awusizakalanga, ungathini nje ukuzibongela mhlambe kwisibani media or usigxeke ngendlela esikuphathe ngayo? Ngiyabonga kakhulu kuyisibani media kakhulu ekutheni ukuthi ngikwazile ukuthi ngithole ithuba lokuthi sikhulume sedlulele kulolu daba. Bengalitholi ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sikhulume kanje noma wengane, kodwa sengikwazile ukuthi ngikuthole namhlanje ngikwazi ukuthi ngiphefumule. Sengiyazi ukuthi fanele ngilungise kuphi kuze kulunge la kufanele kulunge khona. Hhayi mfowethu, ngiyabonga indlela mina engikubona ngayo, ngikubona uyindoda. Mfowethu uma ulenzile iphutha uma usuxolisa umele ukuxolela. Wena uyazilahla ngazo zonke, akukho okuphikayo, uzilahla ngazo zonke izono ozenzile. Mfowethu ngizocela ukuthi konke okuvumile phambi kwethu naphambi kwamakhamera mfowethu, naphambi kwe-South Africa yonke ekubukayo, ngoba awukho phambi kwe-crew yami ekushuthaya kuphela, ubukwe i-South Africa yonke ngoba isibani media indlela esisabalele ngayo ngisho naphesheya, sinabalandeli phesheya.
akukho even koSwazini sinabalandeli. So ngicela ungenzeli isibani media phansi. Ngicela nje ukhombisa ukuba indoda kumele lokho mfethu, ungathi ekugcineni sengithola iy'ngcingo ukuthi saletha umuntu ekugcineni akasakwenzi u-1 no-2, kodwa mfethu ngikubuka ngikuthemba. Ngiyabonga mfethu. Balandeli besibani media, siyabonga kakhulu bafowethu. Ubhuti wami ngiyayithanda indlela azehlisa ngayo, nakhomba ngayo ukuthi amacala awenza uyawazi, nephutha alenza uzolimela. Konke bafowethu kade sikusho kuyena akukho akuphikayo, and futhi yamukela ukuthi ingane ngeke aze akwazi ukuyibona manje ngento ayenza yena uzoyibona meselungisile lokho. So bafowethu ngiyabonga bafowethu, ningakhohlwa ukusifollowa nisilike. Bafowethu ningakhohlwa i-birthday yami iyeza njalo. Awelunga amaphakethe inyanga izophela, aba-25 balungise. Ikhekhe bafowethu ngiyalidinga lolo sho uma uliphonsa no-R10 wawuphonsa bafowethu wamukelekile ukuze sikwazi ukuthi sidle ikhekhe, ngijabule ngikhiphe i-stress bafowethu. Yabona mangathiwa wabona ama-email esinawo, ungabona ukuthi kunzima bafowethu uku-attend imindeni ezokutshena ukuthi nje usibona sikade sidle. Kuney'ngane ukuthola ukuthi ingane ina-2 months. Bafowethu kunzima kakhulu bafowethu, kunzima kakhulu. Kodwa siyabonga bafowethu, ngibonga uthando lwenu enisixhasa ngalo, ipheji liyakhula usuku nosuku njengoba ngihlale ngisho bafowethu. Hhayi ukuthi ngiphindaphinda into eyodwa, uthando enisivezela lona. Ngiyabonga bafowethu, ngubonga kaMkhize ngisathi shelele. Ngiyabonga bafowethu.